Swami njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngikhuluma nobani? Khuluma noNokwanda Angibe Mandeni. Oh, kwenze njani? Kwenze njani? Sizohambisana le flag kubaba eliphathi kwey'ngane zesikole. Oh, so nifisani ngale flag? Sifisa ukuthi inkosi isihlelele i-future ngoba uyabona ukuthi imisebenzi siyisikasi kanjani. Oh. If siqeda esikoleni. Oh, so nifisa ukuthi uShembe abe indlela abe yiyo yonke into kunini. Yebo. Kodwa angithi nizo-apply phela. Yebo, so apply. Ngizohamba nama-career guidance angiyenza. Yebo. Mase kuShembe nipho ukuhlakanipha nokuthi nikukhumbule imfundo mase niyaphasa. Yebo. Akuzwakala. With that being said, nikhulumela umatric wakhe yiphi nendawo? Umatric wazo zonke nje iy'kole ey'kwazile ukuphumelela kule nto besiqalile. Oh, abangaphumelelanga nithini kanti bavalele ngaphandle. Cha, abangaphumelelanga bebethanda ukunikela kodwa banikele ngey'nhliziyo ngenxa yendaba yemali. Akuzwakala. Sengathi uShembe ngamkhumbulo.